tweet #trenda ngemfundo yakho #mfundi yadlisa engakhulu kuhlala sikusho ke isikhathi asibele sibonge kubona bonke othisha ama subject advisors abadebeza la Khosi FM bezofundisa ingane zethu imphumela yenu mihle iyabonakala ya SABC Education yenza umkhulu ke nayo umsebenzi eqikeleleni ukuthi ingane zethu sithola ithuba lokuthi ifunde ukushaya ama revision khona la emsakazweni uKhosi FM. Sikhuluma noThula Sizwe Shange uvela kwaSanti Secondary School ngomunye wabafundi abavelele njengoba kuphumeke imphumela izolo. kwaSanti baphase ngo-89.3 wama% beholwa uprincipal MF Khumalo ngokunjani usekela lakhe uMrs Maphumulo and uMr Madlala. Sikhuluma nayo ke intwana esencane. Bhuti kunjani? Hayi yabona bakhuluma kumuntu oyisikhokhela. Belo Khosi FM ngibuka ama results akhe la. Akukho nje uko 70 o 90 o 80 yonke into ikhona ama level 7 wodwa kusuka phansi kuyophuma phansi. Asiqaleni la. Kunjani? Uright uthemba sekuphuma imphumela mhlawumbe siqale sibingelele abalaleli ekhaya ubingelele nothisha bakho. Ngithanda ukuthatha ithuba ngibingelele abalaleli ngibingelele nothisha bami esikoleni nabazali bami bonke abantu abangisekile bonke abantu abawazi ukuthi bangisiza ukuthi ngifinyelele la ngifike khona. Ngifuna ukubheka lokhu nansi imphumela siyaphuma o level 7 bodwa kusuka phezulu kuyophuma phansi. Ubuyilindele into nje? Hayi angazi nami ngingalindele nami ukuthi kuthe kusondela insuku bese ngasani noma ngizothola khona nobachelor ngoba bese ngithuke kakhulu. Ngoba phela ngeke wazi into oyibhalile ukuthi masimanga ngaphandle usuku uphasa esikoleni ngobusukumayela othisha wakho ucathi ngobusukumayela masumake nomuntu ongaphandle kilapho khona usubona isixebizo ukuthi hayi uphumelelile ngempela. Wow, noma umsebenzi wakho muhle kakhulu siyawubona. Mhlawumbe ukutshela umlaleli olalela ekhaya wazanga spond statement sakho imapha ama subject owabhalile waphasa kanjani? Ama subjects bengenza ama subjects awu 80 iZulu ilimi lasekhaya ngiphase ngo-89%. Kube i-English first additional language ngithole ngo-86%. Kube i-mathematics phase ngo-84%. Kube physical sciences ngithole ngo-80%. Kube life orientation with 86%. Kube i-engineering graphics and design ngiphase ngo-93%. Kube i-life sciences phase ngo-92%. Kube i-business studies ngiphase ngo-94%. Wow, ngibona nesikole senu ngendlela siphase kahle ngayo. Ngifuna ukubheka umuso usuka la kwenzakalani? Sikhona iplan yokuthi uphuma uyapi uyofundelani kuphi? Iplan beyona isahlangana kube ngisahlanganiswa manje ngoba bekuthiwe ama final outcomes ukuthi sithathiwe noma sithathwa bezokhishwa namhlanje kusasa. Manje bengisalindele ukulalela kubona futhi bengisalinde nokuzwa kumabhasara benga-apply ukuthi ngithola kanjani khona ngizokwazi ukuthatha isinqumo ukuthi ngizofundela. Benga-applyile kuma university amaningi applyile ngisiye ko UKZN, DUT na oyiZulu nga-apply ngaphandle ko UJ, UP, iVET, UCT, Stellenbosch no NMU. Wow, shout out namabhasari wafakele ukuthi awakatholi lutho. Bengifakelile ambala ukuthi amaningi bengishawa angikwazi ngo-apply amaningi ngoba angikwazi ukuthola amabhasari nge-financial need. Kwazi ukuthola i-academic merit manje lawa amaningi bengawa-applyelile adinga yini financial need. Hayi kodwa phela manje ngumsebenze nje abalalele abantu abakhona senganyakaza kwenzeka. Ubuhlobo lomfundo njani? Ubuyimisele kangakanani? Ngifuna ukubhekela omunye umuntu owenza ugrade 12 kulonyaka noma owenza ugrade 1 but naye ufuna ukuphasa afane nawe uzubizwa emsakazweni. Bengumfundo obimisele kakhulu kodwa konke lokho ngisho ukuthuba umfundo obimisele kanjani kodwa mungenabo i-support system noma uthisha abazali i-community okusizayo ukuthi ukwazi ukufinyelela la ufika khona ngoba mungenabo uthisha abagqugquzelayo abangakuniki ama-resources lawo ngoba esikoleni thina isikole sethu isikole sendaweni eselokishini so kanjena njoba isikoleni sethu isikole nasinawo ama-resources lawo amaningi kakhulu kodwa siyakwazi ukusebenza ngalawo esinawo ukuze sithole imphumela encomekayo. So othisha bethu bebesiza besigqugquzela besinika iy'ndlela zokufunda ngoba ngisho usuyobhala ayizolo uthisha bekufanele ngisho ukubona kubuza ukuthi ukuthi usafunda ubuza ukuthi hayi usafunda mhlawumbe usuka 11 akuthi hamba ulala lokho ongakwazi awukwazi focus kulokho okwazi kusasa. Besigqugquzela njalo naseklasini nje ukuthi uma ufunda eklasini ungagcini ngokufunda eklasini kuphela ufunde ebese ngaphandle ufike kini ufike ufunde nawo bizeleke ethi ufike uthisha kuwena uqale wayifunda lento ngakini ngayizolo usuyazi ngakusasa ukuthi uthisha usuyekwenza i-revision le mbuzo le oyifundisa oyithola izolo ngikhathi uyifundela wena usuyibuza uthisha uthola ukuqonda kangcono ngoba iphutha abafundi abalenzayo ukuthi
ufike ulinda uthisha ukuthi azakufikele nento kodwa wena namhlanje umatric ovule namhlanje unika incwadi yokuthi uyofunda ngayo kodwa wena le ncwadi uzoyithatha uyibeke eceleni ulinda uthisha ukuthi akutshela hamba uvule ipage ba kodwa wena uyayazi kumele uyifunde.